Imvula elokhu inile esifundazweni iKwaZulu-Natal isiholele ekutheni kube nezikhukhula kwezinye izingxenye zesifundazwe ezifana neNewcastle. Sibe sesidispatcha i-team yakwa-disaster yasicheckela eminye imigwaqo ize yavalwa nje kungahambeki. Izolo-ke sithola imbiko yokuthi eMadlangeni ngaphansi komasipala waseMadlangeni nakhona kuyaflada, imigwaqo ivalekile, iy'moto ayikwazi ukuhamba, izindlu zabantu ziyatanda emanzini. Kangangokuthi ama-floods azangena esibhedlela lesi esiney'guli. Uma ungabona nje ividiyo uyabona imibhede yey'guli lapha icwile emanzini kuma-floods. Le mvula ishiye umonakalo omkhulu kungqalasizinda yemigwaqo ezindaweni ezakhele eRichards Bay enyakatho yeKwaZulu-Natal. Enseleni, almost the whole area yasenseleni affectekile kakhulu. Mainly imigaqo le affecteke kakhulu nokuflada kwemizi yabantu. But I can add that even the infrastructure kamasipala has been affected by this flooding. One of the main concerns that for us was big is the issue of the road in Madlazini, where it feels like there was a sinkhole. Umasipala uMhlathuze uthi uzolekelela labo abangazithola bengenakho okufihla ikhanda. Kunabantu abangenazo indawo abangaske bangabe nazo indawo zokuhlala, so sesiprepare ama-halls wethu nento abangaske kanti bamuvela kuzona kuze bakwazi ukugcineka at this particular time. Abantu bayanxuswa ukuba beqaphele njengoba izangoma zezulu iSouth African Weather Service zikhiphe isexwayiso sesigabeni sesine sesimo sezulu esibi. Umnyango wezokubusa ngokubambisana uthi usalindele imbiko yomasipala ngomonakalo oshiywe izikhukhula.